uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphushe uphumele kama kupastor. Inamba yami ngicela umuntu wemember echannel kuphela. Uma ngiyona member izibele number ungangifonela. Fona ke from 9 to 5 kuhamba makuphela, from 9 to 5 kuphela, from Monday to Friday kuphela. Don't ever try to WhatsApp me. Ungangi WhatsApp. Angikuthandi WhatsApp umuntu. So asibhekela kunombukeli obuze la uphupha kunemlenze engalingani. Umlenze umlenze select iveva imilenze engalingani sho omunye umlenze ungaba mkhulu omunye ube mncane noma omunye ungaba mude omunye ube mfisha. So imilenze yalomuntu ayilingani. Uphupha unemlenze engalingani omunye mkhulu omunye mncane. So nake singakusho uma uphupha umlenze, or when you dream that you have an equal legs, the other leg is shorter or the other one is longer or the other one is bigger, the other one is thin. So number one, ngokujwayelekile uma kungenzeka uphupha imilenze kuwuphawu ngaba olubi uma ingalingani. Lokho kusho ukuthi kungenzeka impilo ayihambi ngendlela elindelekile noma ngendlela efanele, futhi amathuba okuthi izifiso zifezeke ngempumelelo kancane. Okukanye ke usuke uzophoqwa ke uphinde udunyazwe izihlobo zakho noma ke abangani bakho ngenxa yokungaboni ngasolinye. Izaga 25:19 ukwethemba ombuluzayo ngosuku lokuhlupheka kunjengonyawo olwenyeleyo. 2. Futhi uma uphupha imilenze ngawuphawu lokuma engalingani. Lokho ngabe livezela ukuthi ngenzeka awulenzi iqiniso wena, futhi awunaki noma awufaki nomfutho ofanayo kokwenzayo. Yabona? Izaga 26:7 imilenze yonyonga ayilingani. Zinjalo izaga emlonyeni iziwula. 3. Kwesinye isikhathi uma uphupha imilenze uphawu olungaba oluma ingalingani imilenze. Lokho kusho ukuthi uyakhonjiswa ukuthi wena ungenzeka unabalingani ababili ngamanje, ngizoba nabalingani ababili, 2 boyfriends or 2 girlfriends. Futhi kuzodingeka ukuthi uthathe kuzodingeka ukuthi ukhethe ukuthi uthatha muphi phakathi kwabalingani ababili. Okukanye ubathatha bobabili, ompofu okwesekayo kanye nocebile okuphi imali, ngoba la ushila abalingani babili, omunye umpofu kodwa uyakweseka lo muntu othando, kanti lo munye umlingani umuntu ome kahle okhomba ngophakathi. So if we are in that predicament of having 2 people in you have 2 people whom you have to choose one from, and you can't choose because lo munye unothando, ubushaya mnandi or unyaka mnandi, lo munye unemali ke, yabona, kodwa lo munye akanamali kodwa ushaya kamnandi unyaka mnandi. Izaga 22:2 abacebileyo nabampofu bahlangene, uJehova ngumenzi wabo bonke. Number 4, yenzeka futhi uma uphupha imilenze ubuphawu olungelobile kwesinye isikhathi uma engalingani. Oluswele likhombe ngenzeka unezingane noma ke uzoba nezingane ezimbili, enye izoba nodumo namandla ivelele into enzayo, kanti enye izoba ngumfokazi ibe mpofu. uGenesis 25:23 uJehova wathi kuye, esiswini sakho kukhona izizwe ezimbili, izinhlobo ezimbili zabantu zakwahlukana ezibilini zakho, esinye isizwe sakwahlula esinye, omkhulu akhonza omncane. Siyabonga. UNkulunkulu akulonde kubusise. Sibheka if we have 2 legs that are not equal, the other one is shorter, the other one is longer, or the other one is bigger, the other one is smaller. Yabona? Siyabonga.